Uyaqeqebula ngesililo lana emfuleni uMandlela uthwele nezandla ekhanda ngezinyawo ujika ndawonye kuphitheni ikhanda kuye ngokubona isidumbu sikaMankosi. Usecabangela ingane yakhe encane nasanda kuyiletha kulomhlaba ukuthi izosala ibe yini ingasena nina. Wemandlela awukwahleke nje kwentombi isicefe. Awusiyeke nje ngalesi sicefe somsindo wenzayo. Solo lokho mina nawe besifuna uMankosi sisazama ukumshisa ngophetlomu. Yakho ke manje usefile usathane. Usefile umthakathi. Wena futhi ke manje usukhawulisa komkhanqa lo fica ukudla kungeke emgqomeni kaDothi. Kwahleba wentombi kaNdlela. Usokuba iphiciphici wena. Lokhu nje kumele kusijabulise mina nawe. Uthelekile efisa ngisho ukumvathela ngolabhaba wempama omnakwabo obangumsindo. Kuthi inqampu ukukhala athule kube sengathi khamba ugesi uMandlela. Sithelekile ukufa kujukujule kakhulu. Kubuhlungu isidumbu lesi. Wemandlela. Kanti besenzani thina ngela ngasiphethe lomu noma mhlawumbe besombulala kancane kuMankosi. Esondele ebusweni bukaMandlela uthelekile. Achaza uMandlela ukuthi kwakhona lokho ababekwenza kuMankosi yena wayengahlelile ukuba ingxenye yakho waphoqwa nguye uthelekile. Futhi yena akaboni ukuthi engakwazi nokubulala. Athatha amagxatha ambalwa uMandlela abheke ezibeni. Uyabheka manje uMandlela. Kufanele isikephe isidumbu ezibeni sisambise kwakho uMankosi. Ibambe lapho kwentombi. Ibambe lapho kwentombi kaNdlela. Ubala nami nike ntombi umuthi sikhiphe isidumbu. Ungakuloku ukuthi mina kwentombi anginazandla mina ngizosingcolisa ngokuthintana nesidumbu engadlangene nazo nengeke ngezwe umuntu amathunzi amnyama ngaso. Kubeka uthelekile azagoqa izandla sigcwala isifuba kukhombisa ngokusobala ukuthi akafune kwenza lutho ngalokho okushiwo uMandlela. Nakwethu sekukhuluma ngoMankosi lana ngesikhathi wena wawushona lo indodakazi yakho wayenawe egezweni kwesilumbu seyakhe indodakazi nawe emakhandleleni okuzotha ematshalini waba nawe kwaze ngoba sekugcineni namhlanje wena thelekile usufuna siyekelele isidumbu sakhe sidliwe izilwane zamanzi ngeke ehlengezela izinyembezi uMandlela ohlulekayo ukuba ame angasizi agqwambuze engene emanzini amnqande emdonsa uthelekile emyalela ukuba mabahambe baye kwakhe vele ufuna ukukhuluma nomhlongo. Athi uyanqaba uyagoloza uMandlela amdonsa uthelekile azabuza isigubhu samanzi asesishiya engasasikhelelile uMandlela. Kodwa wentombi isigubhu ngizothumela ubhadabhada ezosilanda nakhona ke nje futhi ngizohlulisa isikhashana nje sokuthi semuke lesi sidumbu noma sedliwe izilwane zamanzi bese ngiyamthuma kubhadabhada. Kanti wakudlelana uMankosi lengaka uzomzonde kangaka umfazi ngisho esefile uzonde ngisho isidumbu sakho uqobo uphothelekile. Angazi ke noma uyasibuzisa noma ububula yini wentombi kaNdlela. uMankosi wangidlela umqondo wawuphila saka wendodana yami ubhadabhada namhlanje nengqondo edidekile ingane yami ngenxa yakhe wandodakazi yami leyo othi wena wayengilekelela kuyo mhlawumbe nje yabulawa nguye naye futhi nguye nje ngizwana ngaphakathi kumina usufuna mina-ke wena Mandlela mina ngisize kangqondoni wentombi. Uthelekile lowo ehudula uMandlela ozikhalela ngokuthi uzomlimaza namba yahamba behlisa umfula njalo umgodlise okwesela ngafuni liphula ukundlela libaleke indlela ibheke kwaMandlela. Isithembu nakwethu masambe asambe makoti bengafanele nezungilandele uchitha isikhathi eside kakhulu kulomhlaba wethu ubeke engozini umzimba wakho kuleya ndawo umzimba wakho kuyo makoti hamba khona manje nje umzimba wakho ungakafihlwa makoti. Umkhulu uvusa ikhaya Ntuli eshintshana sebusweni kucaca ukuthi akasamncengi manje uMankosi obengambonanga nokuthi umlandele nini njengoba ubemkhombisile eyakhe indlela. Angifuni mina ukuphindela emuva ngothuka ngomfazi okhuleliswe umoya engcwele cha angiphindele emuva. Siqeda ukubusisa ngabantwana makoti usuwanele yini uyeke lo oselu owemvelo ngabe yena owemvelo
umshiye ezandleni ezokwazi yini ukumnakekela ngendlela wena obuzomnakekela ngayo na. Musukanga lapha makoti njengamanje phindele emuva ungakahambi makoti. Siyaqonda thina ukuthi wathathwa kini makoti ungumntwana okhuliswe ngaphansi komthandazo nensindiso, futhi siyakuhlonipha lokho. Sakhetha ngamabomu imbewu yakonkosi ethandazayo ibidingeka laphaya emagcekeni akoNtuli makoti. Kodwa-ke makoti, oke uziphoqe uthathe uDumsane uhambe naye niye kwababonayo makoti, bayobe sebemtshela ukuthi kungani singamniki yena abantwana. Inkinga ayikho kuwe makoti, ayikho neze kuba inkinga makoti wethu esimthandayo. Adideke uMankosi. Ngiyayibo mkhulu, njengoba mina nje engithuka kangaka kanti nguye ongakwazi ukuthola abantwana uDumsane. Ehlala phansi uMankosi eduze kamkhulu, naleli tsha ahlala kulo lingamuyisa noma kunini. Cha bomakoti, angishongo kanjalo. Engikushoyo mina makoti ukuthi uDumsane unaye umntwana, futhi nawe makoti uyamazi lo mntwana engikhuluma ngaye. Umntwana nje osekhulile impela yena, ngoba usesesigabeni sokuthi naye usengaba nabantwana bakhe manje. Naye uDumsane uyamazi lo mntwana, kodwa futhi akamazi ukuthi ungowesende lakhe makoti. Hamba manje, hamba. Cha, ngicacisele mkhulu, owaphi lowo mntwana? Phindele emzimbeni wakho makoti, isikhathi siyakuphelela kulowa mhlaba wenu, kanti nesikhathi asikakafiki ukuba ube ngapha kulo owethu umhlaba. Ngaleso zathu-ke makoti uzoba nenkinga uma kuze kwaphela isikhathi sokuphila komzimba ungakabuyeli wena kuwo. Hamba makoti. Kusho umkhulu uVusi ikhaya esuka ehamba eshesha kungakhombisi nokuthi ugugile. Asukume futhi uMankosi ethi ulandela umkhulu, liphenduke naye itshe abehlezi kulo, lishone naye phansi eqeleni. Aginqa amahlandla amaningi ebheke ezansi endaweni eminyama nengaqondakali kahle noma yihlathi noma isisele. Aphinde aphampa isidumbu sikaMankosi kakhudlwana manje uMandlela emncenga ukuba avuke. Ubiza nezithakazelo zakoNkosi uzihlanganise nezakwaNtuli. Abize nezakhe zakoNdlela, kucaca ukuthi kwayena akasazi ukuthi kumele enze njani uMandlela osemanzi isifuba ukukhala. Benothelekile bathe bengakawuweli umfula obheke kwaMandlela. UThelekile ube esezwa kukhala ingane, wangabe sahamba noMandlela, wajika esejabule washona kwaNtuli lapho bekukhala khona umntwana. Ngokunyenya ube sejika noMandlela ezodonsa isidumbu sikaMankosi lana ezibeni, njengoba eqeda kusiphampa umoya sakusiqabula. Akhwehlela uMankosi abukisise ukuthi ukuphi uMankosi,
Ajabule kakhulu uMandlela emholele esifubeni zakhe ekhuza umhlola nomshophi asecishe wabafaka kuwo kulesi sigodi. Akhangwe ubhoko uMankosi kube sengathi useyacacelwa ukuthi ukuphi nokuthi bekwenze njani. Amamatheke kancane njengoba besukumisana, bexhagane, bebamba indlela ebheke ekhaya. Uhamba udondolozela ngalo belubhoko njengoba amandla engakabuyi nakahle lapha kuye. Kungesikhathi esingakanani babe sebefikile ebaleni kukwamaNkosi lana bangena endlini. Ayibo mama Mandlela ingane yami owemvela ke empedeni uNkulunkulu wami ngengane yami ngenelela awuma akukho ngisho ingubo bengimgoqe ngayo nokudla kwakhe akukho imbala kushaqiwe nakho akukho kuMankosi kuqhuma isililo. Ngifuna ingane yami zinzeka zami ziyesika vele lami likhalele undlelisa ngitholisele ngifuna